Heyi webafowethu ngibingelele futhi. Hheyi wabafowethu, eh nangu uDa Cruz, ekuwumqeqeshi nje omusha wey'mpofane the Glamour Boys. Bengicela-ke u-like bafowethu, ngicela nje u-like. Bafowethu-ke nayi-ke i-formation njengoba nazi-ke lo baba, kuthiwa lo baba lona-ke uDa Cruz uthanda ama-formation awu-two kuphela. Ngokuchaza kwakhe uthi uthanda i-4-2-3-1 kube ne-4-3-3. Njengoba benibona-ke noNabi noma nalabo coach laba besivele sinabo bebethanda le formation le engicabanga ukuthi le formation le ekuyi-4-2-3-1 kushuthi i-formation yayo le technical team le ebekuyiNabi, yabo. Njengoba nalaba abahambile bebesebenzisa yona, noNabi naye khona besebenzisa yona. Ngicabanga ukuthi nje i-formation yabo le abayithandayo noma abakholelwa kuyona, yabo. So nje emapalini njengoba nazi-ke ukuthi uPeterson uyena i-favourite yethu siyimpofana and akekho akhompitha naye so far. Uyobe khona vele kule season le, so uzobuye ibe kanjalo, uyabo. Sibuye sizwe uMonyane vele-ke uzobe khona eshintshana naye-ke umfana omdala okuSolomon Usheshageza. UMsimango-ke vele-ke wenze kahle kakhulu isizini sizophela ey'ngane zakwethu. Angikhalanga ngalutho, angikhalanga ngalutho ey'ngane zakwethu. Kube lo mfana lona-ke esimlande kwi-Stellenbosch ekuthiwa uMoloyisane lo. Engicabanga ukuthi uMoloyisane-ke naye maningi amathuba ukuthi engaba khona kakhulu iy'ngane zakwethu, maningi kakhulu amathuba ukuthi engayiqala isizini, aqale nama-game esizovula ngawo. Kube naye-ke uSiphambana, uSiphambana ngicabanga ukuthi vele uma kuwukuthi akahambanga waya ku-overseas kanje, uyobe ekhona naye kule season le, yabo, le squad lesi. Kube-ke yibo-ke uNdlovu noMaBowu. Njengoba nazi ukuthi i-Chiefs ayikakafuni ukusayina la kuma-C_D_M noma kulabantu abadlala la esiswini, kusathulekile nje. Ngicabanga ukuthi izobuya nabo laba abawu-two okuNdlovu noMaBowu, izobuya nabo and futhi benze kahle kule sizini. Angiboni ukuthi isizathu esingenza bebashintshe. Sibuye size lapha kuMdu O-Die. UMdu O-Die nguyena u-number 10 engathi sinaye so far, osheshayo, okwazi uku-run off the ball. So nguyena nje, abanye angikababoni iy'ngane zakwethu laba esinabo. Kube uVelibhali, njengoba nazi-ke ukuthi uPulemodi there's a possibility ukuthi i-Chiefs imchithe, noma-ke aka-announce kodwa nje amathuba ukuthi i-Chiefs imkhulule akhona. Uma kuwukuthi ayimkhululanga-ke angiboni ukuthi engaba yi-first choice, angicabangi lokho. So uVelibhali ngicabanga ukuthi engaba yi-option e-right. I-game time engayithola kakhulu le season le. Sibuye size lapha kuLepo. ULepo kwaba nama-rumours amaningi ukuthi uyahamba kodwa kwagcina sekubonakala ebuyisa zonke izinto zakhe okuyiy'thombe ebesicabanga ukuthi uyi-delete kwi-Instagram yakhe, okuchaza ukuthi kungenzeka engabe esahamba uLepo, uyobe ekhona. Singazi-ke ngokuhamba ngobude bendlela ukuthi uzolokhu ekhonani. Size lapha kuSilver-ke phambili. Engicabanga ukuthi uSilver wenze kahle kakhulu le season esibuya kuyo. Naye engaba i-first choice ey'trayikeni esizobe sinazo. Asiye siboneni-ke iy'ngane zakwethu, i-formation eyobe ikhona yiyo le okuyi-4-2-3-1. Ayikho enye iy'ngane zakwethu. Ngibonge nilale kahle.